Sengathi ibandla selilikholwa kakhulu izwe. Nkosi yami. Kusuka namhlanje asiqale to suspect the data of this world. Jesus. Whatever the world feed us must be filtered by the word. Hallelujah. So uma izwe likunikeza into awuyamukeli ungayidlulisanga esikalini. Eh, And Jesu. isikali izwi. Jesus. Noma ngabe into uyayithanda mayichithwe izwi shuthi ncese. Hey. Hallelujah. Jesus. Noma into ubunjani? Noma uyayithanda. Mayichithwe izwi. Hey. Oh. Nkosi yami. Uyishiya uyithanda. Jesus. Praise the Lord. Lento esikuyona ayidingi ama feelings ethu. Yebo. Ukube kuya ngokuthi sifila kanjani ngabe silele. Praise the Lord. Nakuba silapha namhlanje ukuthi izwi My God. Jesus. lisenzisa izinto Hallelujah. imizwa yethu engayithandi. Yeah. Praise the Lord. Hayi, awuthi ngiphinde ngizame futhi. Angiphinde ngizame futhi. Lento esikuyona ayihambi ngokuthi uzizwa kanjani. Hallelujah. Ngoba maselinqumile izwi kunjalo. Hey. My God. Hallelujah. Ngoba uma singanegotiate nama feelings akho ngeke sifike ndawo, ngoba nawe uyawazi ama feelings akho ayashintsha shintsha, nawe ahleze ekudayisa. Hallelujah. Hey, Inhliziyo yomuntu imbi, ihlezi ikukhohlisa inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho yathi mawungaba ne1000 uzoba right, lafika i1000 yakhomba elinye. Hallelujah. Jesus. Wathi wena mawungaba nemoto ziyophela inkinga zakho, weza ngemoto sewulethe ezinye. Awu. Hallelujah. Uthatha umkhuba wokukholwa inhliziyo yakho, sezingaka izinto eyayishintsha masuyinika. Hey Jesu. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Praise the Lord. Webazalwane, lento esikuyona ifuna sikholwe izwi, siphume kuleli iqili eliyizinhliziyo zethu. Jesus. Inhliziyo yakho ayineli. Hey. Mawuyithengela isitezi ifuna idamu, mawuyithengela umuzi onedamu ifuna umuzi osebhishi. Yes, Lord. Yayithe inhliziyo umuzi awube nepool, wayifaka. Yathi inhliziyo hayi man, hayi man, asiye ngasolwandle manje. Waya ngakhona, mawufika yathi inhliziyo no, thola isikebhe manje, uvela uhlale khona emanzini, ngoba inhliziyo